guys, welcome back to a recap. Here go. So now we're doing episode 3 to episode 6. So our boy usenkingeni usiya because usephupha ngayo lo mfana lo. So umayilele ebusuku on that day dobusuku afika ngapho emzini wakaKhumalo. Uphupha ngayo lo mfana lo ingazuthi uhleli nabazali bakhe for uyavuka breakfast nabazali bakhe and then mase qhamuka yena bese bembuza ukuthi ayibo ufunani wena la ufunani la, and wonke umuntu avela aphenduke kuyena ediniwe and umfana avela aphenduka ahleke kakhulu egxiza igazi then ayigxiza la ngesikhathi emshayisa laphaya. So la avuke fast ejulukile traumatized. So and then avuke-ke and but ahamba breakfast afike umama wakhona uhleli nobaba nenokugabisile-ke lo khandashisa wentombazane yakhona umtshele kahle nje izwe ukuthi angikufuni la ukuba kwakho nje la kuyanginyanyisa. So ahlale-ke bamwekame kahle athi umama uyafuna itiye uyafuna ukuthi yabona nje lokho emzama ngumseve. So usiyalo ukuthi yebo uma ngajabulele. And then-ke kwaba khona athi uGaba uzokuthatha kise esikoleni. Then-ke endleleni yabo esikoleni hayi bathule nje athi uthi uyazama ukukhuluma uSiyeke avela athi uGaba don't even bother. Thule kanjalo ayibambe lapho uSiyeke. And then-ke mase sebesikoleni nje lokho embuka weyedi nje umkhombile ubusuku umnyanya embuka phansi naphezulu. And then baye egroundini kune-game yabo, so bayareyisa lapho-ke. And then-ke uSiya akhombisa ama-skills akhe and then jabuleke isikole siyacherisha yabona nje si-happy ukubona irana entsha. Hayi sibona ismile sivela lapha kuGaba ukuthi hayi bugeli yakwazi nto ukusmayila naye. And then-ke mase sekune-party celebration ithimu imeme uSiya to i-celebration ayeke naye-ke celebrate. Ukapteni akekho happy ngalento le yenziwe yithimu. Abuza ukuthi umenye ubani wena la ubizwe bafunani la. Athi uSiya hayibo ngimenyiwe uthimeni bangimenyiwe kodwa-ke uma unenkinga ngingahamba. Athi nje hamba vele la ufunani la kwi-house party yami. Athi hayi ayikho inkinga ngizohamba. Athi uyasukuma. Athi abanye ama-teammates hayibo yini inkinga ubizwe yithina nje he's part of our team yini inkinga. Athi nje la emzini wami angimfuni. Athi uSiya hayi okay Fade ngizohamba. And then-ke aloke imhlokoloza ethi nje yena umfana we-scholarship ubona ngabe uphuwa yabona nje yonke leyo nto leyo. Hayi-ke vele uSiya mvokomele ngenqindi amvuse phansi bambambe ayi kube mess. Before that khona ngikujabulile uSiya uhambile wayohlala erumini wahlala yedwa wazama ukufonela uMandla ekhuluma naye. uMandla usasesibhedlela and njengoba esesibhedlela uboshiwe ufake uzankosi uyisiboshwa nje. Amfonele athi boy khona ngifuna ukukutshela yona yabona ngalo busuku be-accident kwangewena elokhu phinde ukuthi kwangewena leyo moment leyo esathi uyakhala uyafuna uconfess. uGaba avula umnyango athi hawu yini indaba manje wenzenjani wahlala la. Athi hayi akulutho acishe fast i-video call. Athi uGaba hawu bengakulindele ukuthi ngizofica la ukhala. Athi uSiya hayi akulutho. Athi nje uGaba sukuma siyophuza. Okay-ke after leyo moment ila khona kwenzeke le incident le yakapteni emhlasela yabo bagcine sevela. And then they go home uGabi uSiya ahambe yedwa abe lapho mahamba after leyo incident leyo. uGaba amlandele ngemoto afika amthatha athi you need a lift and then angene ku-lift and then baye kubo kaKhumalo. Lethule they make out kade bengafundani menjalo nje. Hayi on the other hand uNthabi uloke zama ukumfonela uSiya akamtholi befuna ukukhuluma naye akamtholi yabo.
yonke leyo nto leyo. And uthe uNthabi esahleli esabuka nje amavidiyo akhe arealize something ngemuva evidweni, because ngesikhathi beshutha nabangani bakhe uSiya benoMandla kule moto ababengena kuyona ababengemuva. So kuleyo video ukwazi ukucaptureisha ukuthi uSiya yena waya kwi-driver's seat, uMandla wamfaka ngala kwi-passenger seat, abone leyo information leyo, avele asende leyo part yaleyo clip le, athi nje can we talk. Mayevuka uSiya ekuseni iyakhala ifoni, uyafona uNthabi, avele asukume fast akhiphe uGabi endlini, athi nje sorry, amkhiphe avala umnyango aphendule ikholi kaNthabi. Azama ukuchaza, athi ngangacabangi kwayona leyo nto kwangeyona i-decision yami, ngafonela ubhuti wami omdala. Athi nje uNthabi, uma ungaconfess kuMandla ngizomtshela mina uMandla, kumele umtshele uMandla lento le. On the other hand, uMandla loyala yakhe yam-advise ukuthi aplete guilty because yonke evidence ikhomba kuyena ukuze ezothelwa i-lighter sentence. Lapho uSiya akakaze ayobona uMandla esibhedlela, since amcela ngalolu suku nje aphaphama ngalo, la khona confused embuza ukuthi kwenzakaleni, la aqambe khona amanga la khona uMandla nje enohope ukuthi umngani wakhe uzomrescue, yisho uzomtshela nje into ehlukile, kanti uye umfake enkingeni. So uSiya-ke angaconfessi keke, abe ne-hard time nje ejimini, bamfundisa nama-strategies amasha phela ukudlala professionally, akakwazi ukubamba, kunzima nje for yena. And nalo captain lo uloku emcindezela ngalokho. So the next day uNthabi avuke aye esibhedlela, afike nje sengena sethi Mandla, the previous day uNthabi sekhonfrontile uSiya fast asendele ubhuti wakhe i-message athi nje Nthabi knows. So the next day uma uNthabi eyothi uyokhuluma noMandla, afike sengena nje sekhohleze sethi Mandla, khona into ekumele sikhulume ngayo. Athi uMandla, hawu yini le kumele sikhulume? Mayethi inhla nanga ubhuti omdala kaSiya, athi uSiya, hawu yini le kumele nikhulume ngayo? Hayi khululeka, ungakhuluma nje, nami ngikhona la. Useyazi ukuthi uzokhulumani kuMandla, usezenza isilima nje. Hhayi-ke uNthabi agcine engakwazi ukukhuluma kanjalo. Mayethi uyaphumela phandle, ufica ubhuti kaSiya umlindile ngaphandle, athi woza la, hhayi akafuni, woza la, athi uyanqaba, agcine engavumi, athi woza, amyise emotweni afuna ukukhuluma naye, amuchazele isitori esidabusekayo ukuthi nje since kwashona ubaba uSiya uyena i-light yefamily, uyena kumele nenze different, anganiyazi nawe ukuthi ukwina kaSiya ukwina kwethu sonke, uyazi ukuthanda kangakanani. So akumele umqhathe noMandla, kumele uthule nale information le, mina ngizomkhipha uMandla ejele, ngizomkhipha nje, ngizomtholela ibheli. Athi nje uzoyithola kanjani? Athi thula sambe. Okay, bahambe ngemoto baye kule racer le eyayifike namafana abayi-4 kuleya first race le ababeyenza after school. So acele iloni ya 30,000. Okay-ke yamchazela isitori ukuthi ubhuti kaNthabi lo ngihamba naye la udinga imali yebheli before i-trial, so sacela usiloni leyo mali leyo ngizoyikhokha. Avele amnikeza idili ukuthi okay, uzongikhokhela ngokuthi-ke yabo lo mfana wakini ogijimayo, lo resayo uSiya, ngifuna rese nabafana bami, asuke ku-Floyce 2022 afike kuyokuqala. Maye winile, hhayi-ke imali awuyikhokhi, kodwa mangawinanga uzoyikhokha le mali le. Hhayi, athi deal, bavumelana. Then ke sebeya kuSiya, sebeyamtshela ukuthi uzoresa-ke baba, cause uyazi nawe awuna-choice. Okay, Siya-ke avuma. Kanti leyo day leyo-ke abe ne-game yena ngaleyo day, and then adlale kahle, aperforme kahle, ucoach nje abe impressed, yabona nje
kube nenye party no-teammates yabo bamdebe bajabule nje kube mnandi. Kuleyo phathi leyo siqhamuke futhi isipoki samfana kaMr Khumalo. Hhayi, siqhamuke lapha khona ahlanye avele aphuma abaleke. On the next day ucoach amtshela ukuthi kuzoba nama-scouts, kumele ayimisele abe ready. Kulolu suku lama-scouts yilo lolu suku kumele areyise le loan akoze akhokhele le mali le kaMandla le. Ubhuti wakhe amfonela amkhumbuze-ke ebusuku. Athi hhayi bo, yazi ngikhohliwe ukutshela kuzofika ama-scouts kanje, so ngeke ngikwazi ukureyisa. Athi nje ubhuti wakhe awutsheli lokho, uzuhamba uyoreyisa laphaya wena. Uyazi ukuthi impilo yakhe isengcupheni kanjani. Kuyakuphoqa ukuthi uye lapho uyoreyisa cause uMandla uyitholile ibheli akwazi ukuphuma ngale mali le. So wena-ke kumele uyokubhadala lesikweletu, kumele uyiwine le race le. Sale didekile-ke manje kuSiyake. The next day ekuseni-ke ayeke uGabi umunamathela umfana, umunamathela uSiyake amfuna ukumdedela. Umbambela kuma-corridors endlini yakubo. Leyo moment leyo qhamuke uMandla ezoxolisa kubaba nakumama umfana phela ayitshela ukuthi wamshayisa. Bayifika nje umama khihla isililo bamgxoshe-ke uMandla izama ukuxolisa-ke kanjalo. Kanti noGabi uzofika abuze ukuthi ubani lo, bamtshele-ke ayi naye-ke atshela uMandla way to get off. Avele amusiya le phezulu kwibhayikho uMandla esebuka umngane wakhe egxoshwa. And then-ke ahambe-ke ayoqamba amanga kubazali baGabi. Athi ufuna ukuyovakashela uma wakhe kade amgcina. Kanti ufuna ukuyobona umngane wakhe Bandla, umbonile indlela abamxoshe ngayo. So maybe phuma-ke bathi bazomfarisha imoto, akathatha imoto ahambe ngayo kukude la yakhona. Usikhe ayithatha imoto. Kuleyo moment uGabi abona ukuthi hayi bo, uyaphi manje lo? Ehleze curious ngoSiya amlandela. Memlandela abone ukuthi ukhuluma naye lo mfana lo kade efikile ekhaya. Hayi, akukhombisa ukudinwa vele ashintshe ebusweni uGabi. And then mefika-ke laphayana-ke uSiyake awuMandla nje udiniwe naye amgostela ukuthi seloku njena ngaba sesibhedlela ngaqede ngaya kwi-holding cell, wena awukazi uzongibona. Ushintshile nje, kushintshile impilo yasemasabhabhisini, awusisiyona ubhuti wami lo ngimaziyo. Unestress sakhe nje naye kuningi. Kuloku eqeba. Lapha akatshelanga ngisho uNthabo ukuthi, akatshelanga futhi ngisho uMandla. Athi nje awungitshelanga nanokuthi lo muzi ohlala kuwona le-sponsor sakho esale umfana lo ungamshayisa kanti wena unjani. Ahluleke ngisho ukuyi-explain-a-ke lapho Siyake. Ahluleke nje. Okay. Fast forward lufike-ke usuku le-race nalama-scouts. So bamlindile ngala ku-race, bamlindile ama-scouts. Alokho buza ucoach ukuthi hayi banikaze nimbone uSiya. Kuthiwa nje hayi sigcine ama-change room. Mayefika ucoach kuma-change room, afike nje kukhona umfana ojinjile nje ngaye. Athi hawu Siya, we've been waiting for you. Mayethi aphendula umfana, hawu akuseni uSiya. Athi hawu wesiya dololo. Nakuma-scouts-ke bamlindile. Kuthiwa nje bayakhala laba abazoresa nawe. Sekuphele 30-minute walk akafiki lo mfana wakhe. Athi umuntu omdala khululeka, uyeza uSiya. Ngeke aze ayenze lento leyo, uyeza. Afike uSiya esegijima ayiqale-ke i-race. Arese ayiwine le race le. Phele kanjalo-ke indaba yesikweleti-ke. Ngapha kuma-scouts-ke ucoach udiniwe because akafikanga. And mayiphela indaba ye-race ahamba endlini, ahamba kubo kuma wakhe. Uma wakhe abuza umbuza o-strange, athi nje kwenzekile. Lo mama ubeyazi all along. Hayi shame. Avuma ubhuti omdala hayi kwenzekile. So after that azama ukubonda noNthabo. uNthabo ahluleke shame pretender. Ahluleke Bandla. Uma ihamba-ke yalaphaya kwaKhumalo-ke uGabi-ke naye uza namaqhinga akhe. Athi nje ngiyazi ukuthi
uhambile waya laphayana qumpuqwini wayohlangana nalo mfana rona, awukusho ukuthi uzana nalo mfana wabulala ubhuti wami. Athi nje ngishaye, uma ngangishaye athi akamkingela, mengamkingi uzotshela abazali bakhe ukuthi uyazana, kanti uyamurikhoda ufuna ukumpenda as umuntu omubi kubaba wakhe. So after that moment aphinda ahambe ayokhuluma noNthabi, ehlangana noNthabi ku-rooftop. uNthabi ushiye ifoni endlini enomandla. uMandla sathi uyaxoxa phela kamnandi naye, hhayi lethu uNthabi akaphenduli. Azama umfonela, khale la endlini. So uma ethi uyavula ifoni, abone leya video leya, ukuthuka okwakuMandla. Hey, lapho kwi-rooftop ubhizi ukhuluma noSiya nje, uyamala umtshela ukuthi okay, I can give you a secret, you can, kodwa-ke kukwazi ukuthi ngibe nawe manje. So yeah, wamshiya kanjalo-ke uGolden Boy uNthabi, and then wabhaqwa kanjalo ngapha uMandla. On the other hand, uGabi Sile wenza ama-trick laphaya kubaba wakhe. So nje I can't wait for season 2 ngibona ukuthi kwenzakalani, qhubeka kuthini. Yeah, kodwa I think kusane-hope for uGayi wethu mhlampe laphaya I don't think uMandla uzombophisa. Angazi kodwa because usabhekene ne-trial. Angeke sazi ukuthi udendiwe kangakanani. Mhlampe ubhuti omdala ogcine kukhona izinto azenzile ezimbi kulaba wethu, because ngathi uyisigebengu ngiphatha ney'bhamu enjalo. Ngiyabasabela. And then-ke for sure i-scholarship uzosiluza-ke lapha, indlela enze ngayo uGabi ngiyasaba. On the other hand, so yeah guys, siyasilinde no season 2. Stay tuned for more. Please subscribe to channel yami, comment, like and share. See you on the next one. Bye.